uMabongi wakaNgidi lo okhulumayo. Uma uthanda kodwa. Ngithi angicacise la ukuthi uNoxolo Anele Ntuli akalahlekile wahamba nami ngenxa yezimo-ke ey'thile engeke ngikwazi nokuyichaza-ke la nanokuthi sasenzela ukuvikela impilo yethu kodwa yena u-right nami ngi-right. Ngixolise futhi ngale information e-wrong ukuthi ingane ilahlekile sekuze kwafakwa ney'thombe ko-Facebook kwafakwa ney'thombe edrobheni eShowe mangizwa ingane ayilahlekile iyaphila nani ningayibonela ukuthi hhayi i-right ingane nansi eceleni kwami. Sanibonani nonke eSouth Africa. Igama lami nguNoxolo Anele wakaNtuli. Ngiyafunda. Hhayi ukuthi futhi ngilahlekile, angilahlekile. Ngi-right. Ngihleli nomama, ngahamba nomama ngoba ngambuka isimo ukuthi sasisimbi isimo. Manje ngahamba nomama. Ngiyabonga. Njengoba seniyibonele-ke u-right akanalutho uyaphila futhi usazophila. Sibonga uNkulunkulu.